Mina bengahlangahla kahle nobhuti wami. Ngilandwe ngezizathu sokuthi ngizohlala naye So babysitter. Yebo, kahle kukanjalo sisi wami. Nizobhebhisisa mina manje ngibhebhisitha imali endoda yami. Sizobhebhisitha yena sisi wami. Ngoba bekuwukuthi okay ikhadi like lakwazi ukuthi lihlale kuyena. Kwawukuthi sisi wami angazi noma ubespendela kwamanye amadoda noma angazi. Kodwa nje ubengenzi kahle. Kwafanele ukuthi kube khona abamndeni abafaka isandla. Nazi ngani ukuthi wayeletha indoda la ekhaya? Angithi besikwazi ukuthi sizokomakhelwane. Kusho ukuthi hayi umakhelwane umakoti umkhonyana njalo abuya ngabi khona la. Sinako ukubona abantu abakanje. Sanibingelele nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungu Star. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa kena ake sisondele ngoba kunenkinga la endlini. Sawona sisi njani? Yebo ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Igama sisi uba uNondumiso Gasa. Nondumiso Gasa. Nondumiso usimemile la ekhaya kuyinkinga zomndeni. Kwenze njani? Hayi ngizozama nje ukunabela ngedaba lami elingiphethe kabuhlungu. So lana ngisuka mina endaweni yaseMkhomazi. Mkhomazi, okay. So ngasuka ngathola umnyeni ngalana, ngicela sengimuvela ngala. Umsebenzi and nguyena oprovider yonke into. So inkinga yami engibhekane nayo la ukuthi njalo mayeholile imali angiyitholi ngize nginikezwe usisi wakhe ngoba ngafica mina ngifika lana ngizoshada ngifica usisi wakhe usisi wakhe. Njalo ngisho ethi uhambile ikhadi lihlala kusisi wakhe yonke into osho sephathelene nami ufune mina ngiqale ngicela kusisi wakhe ekubeni mina ngishade yena. Hawu. Ima if ngikuzwa kahle usho ukuthi nishadile angithi seninesikhathi nganani nishadile? Sina 2 years. Na 2 years. So akhathi ufika la ekhaya wafike khona usisi. Ngafike khona nje. Okay. So manje uthi if ukuthi kena ucela mhlambe imali yama cosmetics Fune ngiyekusisi. Fanele uyekusisi. Mawufuna egrocer ngiyakusisi noma kuba uyena othengayo. Noma kuba uyena othengayo. So manje mawuhlala naye phansi kwakuyi agreement yenu yini le? Hayi wangasiyona vele phanga ngekho ukuthi mhlawumbe ukuthi hayi ngangithi mina mhlawumbe ngoba sowenza phela njengomakoti nomkhwenyana ngaphela mase khona mina yonke into isibheke mina kodwa manje yes by default yonke into fanele bekuwena. Yebo. So manje ke na usuke wahlala yini ke noSqueezer umbuze ukuthi ke na how Squeezer why manje ngikhothama kuwena ngathi nawe umuntu wami? Bengingakaze ngihlale naye kodwa benginesifisi ngakho ngize ngabhalela kunina ukuthi ngicela ukuthi nizongisiza mhlawumbe ngaba mhlawumbe ngicine ngithola impendulo ukuthi indaba kube kanjena yonke lo yonke. Nahlangana kanjani nomyeni wakho? Bahlangana eThekwini sihambe nomsebenzi so ugcina kushilwana kanjalo. Hayibo usho ukuthi awufundanga umfundanga ukuthi umuntu onjani bekunika yini imali wawuvumelana ukuthi akushade yini lo wayibona ngaye? Awuyazi mawukuthi la emakhaya vele umuntu akhulume ngomshado vele ubona ngathi hayi cha sengonile lotho. Oh okay. Lazi ke usezohamba uyohlala naseThekwini. Yabo. So manje ke nekhaya khathi umletha umkhwenyana bajabula like bajabula ngapha wakwenza konke phela okwenziwa abakhwenyana waqeda wabuya izimuntu nje oright. Ngisho uthulo ngoba uright ena side la kodwa nje yile senzo lesi nje ukuthi yonke into nje nangu sisi. But ke yena ke ngiyakuzwa uthi ke na akaphumi nampendulo but as unkosikazi wakhe abantu besilisa uyakwazi umphushele ekhoneni umbuzo ukuthi ke na kanjani manje why ikhadi likudadweni mina unganginiki ikhadi why fanele ngicele yonke into kuyena? Akasanginaki mangikhuluma ngalo nto leyo vele nje yangitshela ukuthi makuthi kanjani kufanele ngibuyele ekhaya shiya ingane zakhe. So uyalikhipha lelo ngomlomo? Yebo. Athi ke na buyele ekhaya ushiya ingane. Ngisho sangizela imali phela ngifuna ukuthi ikhadi lihlale kumina ngoba phela usisi wakhe uyenza yonke into lo idingayo. Yena udadewabo uyasebenza? Uyasebenza, usebenza kahle. Eyeni relationship injani ke naye?
nosisi ngeke ngisho ukuthi ku-right kukahle nje ngisho ukuthi ukuthuwela kungcono kakhulu kodwa nje wasakhuluma phela saklineleni. Anihlineleni. So manje-ke uwumuntu onjani ngoba phela ngizomlanda naye sizohlala naye phansi khona sizokwazi ukuthi sithole i-clarity ukuthi kwenzakalani la ekhaya ukuthi yonke into ucela kuyena. Uwumuntu onjani? Umuntu o-right kodwa phela uma ubuya abe nolaka oluncane nje. Uyabe nolaka. But uwumuntu okukhulumekayo naye. Ngikuzwa ukuthi-ke naseniney'ngane kulo 2 years. Uney'ngane ey'ngaki kanti? 3. Kanjani kulo 2 years? Phela ngishadile nje. U2 years iney'ngane eziwu3. Hayibo. Shuthi manje wawushaya wawuthi hlala lena kulokhuzi. Lezi eziwu2 ey'phambili. Amawele. So zilamane eduze. Zilamane eduze. Oh, okay. No, sizomlanda uSqueezer wakho, simhlalise phansi naye simuze ukuthi kena olakhe udaba lithini. But usu ready yini into azoyisho wena? Hayi angikho ready angazi. Awazi. Ngabe phela usisi wakhe ayikho into embi, mhlawumbe ngazi cha ngiyasazi. Nje sihlale phansi nixoxe. Mhlawumbe ngagcina sengitholile isisombululo. So manje ngoba kukhona ingane mayengekho yinakelo bani imali nakhona futhi nakuba njalo nje ngisuke ngithenga le mali le mhlawumbe suke ngine usiswa ingane yonke le nto. So wena akakuniki lutho nje? Ngicela ukubuza ke kukhona usuku la kanqaba khona usiswa kwenzela into? Kwesinye isikhathi ukanqabe. Ukanqabe? Hayi kodwa akuvamisile. Mayinqabile ke uphindela kumyeni wakho uthini? Uvela sizokhuluma naye. Gcine kuphele kanjalo. Useyabona sezolokhuza anginikeze mhlawumbe leyo mali noma abuya sethengile lezo zinto lezo. Yo, okay. No, asimlanda uSqueezer wakho simuze uzothini ngalolu daba. Asithembe ukuthi uzositshela into ezwakalayo wazi ukuthi yindaba wena ucela yonke into kuyena. Ngisathemba. Okay, simlande. Ayese sibuyile babukeli beBlack Life TV kwesinye isitop sethu izinkinga zomndeni sesihleli naye uSqueezer kaNondomiso. Sabona usisi njani? Yebo sawubona. Igama lami nguLungisa kwa Black Life TV kuhlela uthi inkinga zomndeni. So simenyiwe la ekhaya usisi makodwa kini la uthe ucela sisondele ngoba kunodaba angal understand. So ngizomnikeza ithuba lokuthi yena nikhulume naye. Ngakhuluma. Unjani Squeezer? Yebo sawubona. Ngiphila nami. Ngibiza ama Black Life TV naso khona inkinga engaphakathi la kumina bengifisa ukuthi ngiyibhodle ngibuze ngayo. Lokho ngafika la ekhaya ubhuti wakho ikhadi lihlala kuwena yonke into ihlangene nemali ihlala kuwena solokho ngafika la ekhaya. So bengifuna ukwazi ukuthi why indaba kunjalo mhlawumbe sekwakunikeza nesizathu ukuthi why kwenza njalo noma wena mhlawumbe waqhamana nalolo lolo ukuthi wena uzohlola ngoba yonke into mangisho ngifuna ama-cosmetics ahlala kuwe imali ama-cosmetics wena unginikeza athiwa ngifune kuwena kuyo-gross wafune ngikhulume nawe yonke leyo nto mina ngina-access ey'ntweni zamyeni wami ilokho kuphela ngifuna. Uyalazi ngalolo daba? Yebo ngiyalazi. Yebo inkinga-ke esike saba nayo emndenini ukuthi umakoti nangu akazange azaveze ukuthi uney'ngane. Ngaphandle. Kanjani? Kahle. Like washada nomyeni wami, abe nobhuti wami. Waveza ukuthi akanangane. Sekuhamba isikhathi ngoba sebeneminyaka emibili beshadile. Kwavela ukuthi usisi nangu uney'ngane ey'mbili. Ingoba wayengithanda. Ngihambeze kanjani Ngingazange Imake before uqhubeke. Lento uthe uney'ngane eziwu3 emshadweni. Kanti ezothuza ngaphandle. Bengingafuni ukunaba kakhulu ngalolu daba lolu. Okay, so iyodwa la emshadweni. Yebo. Okay, ungaqhubeka. Yebo sisamaseke emndenini kwavela kwasaba nesixazululo sokuthi umakoti ngoba eney'ngane ey'mbili zangaphandle nakhona ingane wakhetha ukuthi ayifihle sizazi sekukhona nayo le yokuqala esithi sineyokuqala la ekhaya.
Lezi ezinye besingazazi sesiyibona kwaba ukuthi-ke emndenini ikhadi alihlale kumina ukuze kungabe sekuthi egcineni sekondliwa iy'ngane engazona ezala ekhaya. Ziningi nje umakoti izinto azenzayo. Umuntu nje ongaziphethi nje kahle nje. Akahloniphi, ngisho umyeni wakhe uxabana naye phambi kwethu kuningi. Uyakwazi naye lokho. Kuyikona ukuthi bengazi ukuthi ubhuti wami bengazange amtshele ukuthi ikhadi lizohlala kuthina ngasiphi isizathu. Bengitsho ukuthi ixoxiwe njengabantu abashadile. Ngiyaxakeka ngoba sekubizwa mina la. Angani ukuthi bengibizwelani. So manje imake ngoba uthi ziningi izinto azenzayo umakoti enjengaziphi. Umakoti angazi ukuthi ngamchaza nje ukuthi umuntu kanjani. Umuntu nje onodlame sisi wami. Umuntu nje onodlame kakhulu uhleze lwisana endlini. Mina ngiyasebenza isikhathi esiningi hlezi ngingekho. Ekhaya ngoba kwaveza ukuthi okay unabantwana ngaphandle. Ngoba sebeshadile ayikho inkinga bengakwazi wabathatha nobhuti wakhe abantwana. Bazona ingane nje angazi zuhlupho nje. Kwalezo ngane zakhe ngoba ziseyithe ukukhula kakhulu. Angazi ngathi nje kuyi-disaster sesiwami. Yazi lento lesi sithombe ospendayo sihlukile kunalesi sithombe engisitholile. Ngeke vele ngiyaqawe lokho ukuthi akhuluma ngisiqiniso. Akayena umuntu oright umakoti. Akalungile. Okay, akukhulumeke yona iqiniso ngoba yalazi. Like yipi incident ongayisho engapainta nami ngiunderstand ukuthi kena aze angabi ne-access kuma finances amyeni wakhe. Why? Mina ngizobeka ngeside lami engazi ngalo kodwa okuningi yena ama-answer uzowathola kuyena umkhonyana wakhe. Mina engikwaziyo njengasesayidini lasemndenini ukuthi ngeke sikwazi ukuthi sithathe izinto zala ekhaya sinike omunye umuntu ekubeni eney'ngane ngaphandle. Okay. Like it's like kondliwa abavezandlebe la ekhaya. Yebo. Okunye-ke anginalo ulwazi. Kwaze ngaphuma ukuthi okay ongcono cause umina ohleze la endlini ngihlala nawe ubhuti wami naye umakoti. Akube ukuthi mayefuna izinto akhulume nami. Ngoba umyeni wakhe angazi ukuthi baxoxani because umyeni wakhe umuntu vele ohambayo oshayela ohleze engekho. Umuntu ohleze khona la endlini nakhona kuze kulande mina ngoba akathembekile benakho ukulanda abantu besilisa sibathole khona la endlini. Ayiboneni. Kuningi sisi wami kuyikona ukuthi angazi indaba bengachazelanga yena. Mina anjanga yebo mina bengahlala kahle nobhuti wami ngilandwe ngezizathu sokuthi ngizohlala naye ngishayabababyssit. Yebo kahle kukanjalo sisi wami nizobhebisisa mina manje ngibhebisitha imali endoda yami sizobhebisitha yena sisi wami ngoba bekuwukuthi okay ikhadi like lakwazi ukuthi lihlale kuyena kwawukuthi sisi wami angazi noma ubespendela kwamanye amadoda noma angazi kodwa nje ubengenzi kahle. Kwafanele ukuthi kube khona abamndeni abafaka isandla. Nazi ngani ukuthi wakeletha indoda la ekhaya? Angithi besikwazi ukuthi sizokomakhelwane. Kusho ukuthi hayi njengomakhelwane umakoti umkhonyana njalo abuya ngabi khona la. Sinako ukubona abantu abanje. Kwaba ukuthi-ke ubhuti wami uyamthanda usisi nangu. Kwaba ukuthi-ke siyabizwa kube khona oyedwa ozonekelela kuthina ukuthi azohlala sibe bathathu kuze sokwazi ukuthi simgade ukuthi wenza njani. So lokho afika kuyenzeka konke lokho. Ingoba phela sesikhona asimazi ngoba phela unako vele ukuhamba futhi nasemini asimazi ukuthi usuke eyephi ngoba umakoti akasebenzi. Fangabe yena kahle uhleze khona la endlini. Agade yonke izinto because uwona umsebenzi wakhe loyo. Nonto akukhulume sisi. Kwenzakalani? Kulethwa abantu besilisa la ekhaya. Ngikwazi konke mina lo. Akathe ngifika lana okay. Uhlelo angithi uhlelo inkinga zomndeni, right? Yeah. Makuyinkinga zomndeni kusuke kuhlambulukwa. So akathe sifika lana wena usenze sabona ngathi kena kunobandlululo ngoba konke lokho akusho into engekho leyo. Into engekho ngaletha indoda emadoda emzini endoda yami. But nakho-ke nje wamfihlela ingane eziwu-2 zonke zazizavela kwaba uyiphutha wayekona lokho sekuqaleni. Wawukwenzelani lokho? Ngoba sasithandana ngabona ukuthi ngisho ngeke ngisashada makuthiwa yalithola lonke iqiniso. But-ke nangithi uthando kuthiwa-ke namakhona uthando nendlela ikhona. So manje umfowenu akhathe ethola ukuthi unengane eziwu-2 sebeshadile. Saqhubeka sathandana sabangithanda. Nazo uyayithanda uyazondla nazo. Vele ukuthi nje yebo kodwa kuyona ukuthi akwazi ukuthi ikhadi selikwazi ukuhlala kuyena.
Kade amamiliyoni amangakanani lawo engaze ngwadle iy'ngane zidla imali engakanani ukuthi ngaze ikhadi lihlale kusisi wakhe. Inkinga simazi noma ube ethatha imali liyona yomyeni wakhe aphisane ngayo kuphi. Because bekungaba ukuthi bemnika imali kuthiwa ngenza into yokuthi ukuthi engayenzanga. Hlezi ebuza imali iphelelaphi kwaba ukuthi-ke singeneleleke nathi-ke. Nendo kodwa ingene indaba zabantu ababili. Okay-ke mayinika imali wena imali iphelelaphi. Ngiyathenga ukudla la endlini kepha nami ngabe muhle kufuneka ngizenze nami ngibe muhle. Angithi bathi abakuboni nje ukudla izinto okufanele ngabe uyazenza bathi abayiboni. Ngiyathenga ukudla. Okay, ngiyakuzwa-ke Nondu. But i-point-ke na engifuna futhi ukuphinda ngigxile kulona ileli lokuthi omakhelwane bathi kunamadoda amaningi angena la ekhaya maye ngekho umyeni wakho. So ngifuna ukwazi ukuthi-ke na wona-ke asuke ezokwenzani engekho umyeni wakho. Ngisuke ngizowenza njani umuntu ehamba u-3 months uthi mina ngisuke ngisenoba nami ngisuke nami futhi ngisuke ngizamela side lami nami ukuthi ngibe nemali. Okay. Umuntu uhamba 3 months angimazi nokuthi usuyenzani lapho yena lapho ema-truckini. Uqale waphika ekuqaleni. Uqale waphika. So ngicela madoda lawo abafana labo bazokwenza imali egcineni ukuze nami ngigcine ngibe nemali and futhi ngigcine ngi-right emzini wakho. So bengekho muntu banithile uzokufika usikwiza lo. So manje abakusukeli lezi zinto abayishoyo. Ngeke ngisuke uqala indaba sengilokhuza beka kanjalo sengiyabeka kanjalo bayaqinisini kodwa ngisakwenza manje. Uyazwa-ke iqinisa amadoda. Ke ngakusho ukuthi akalungile sengixola ukuthi uye-ke obhalile uhlelo bengazuthi ukukhipha ukuthi usaze ukhiphe indaba zami nje ngekhadi. Iyona sizathu nje ukuthi that's why wena ungibizele la ngithi ufuna ukwazi ukuthi why unganayo access yokuthi uthinte izinto zomyeni wakho. Sengiyaveza ukuthi kuyikona hayi ngoba ngifuna ukuveza izinto zakho. Kulungile kusukutholile. Uzekutholile but you understand ukuthi yena sokuyiwena exposeile la. Ya understand ukuthi umyeni wakho usezo understand ukuthi wena buletha abantu besilisa emzini wakhe maye ngekho. Yeah, understand. Bangaka abantu besilisa balethela bathathu. Yebo. So bonke bebekunika imali. Yebo. Bekuyimalini nje mhlambe? Yashiyana. Ubuthandana nabo noma ubuwenzani nabo? Abantu besitshontshana nabo. Bentshontshana nabo. Yebo. Manje benikwenza phi lokho ukutshontsana kwenu? Ekamereni lenu? E-guest room. E-guest room. Yebo. And then umyeni wakho masefika futhi uqhubeke nothando. Befika kube ngathi akwenzekanga lutho. Yazi umuntu mayiganga. Uzama zonke indlela ukuthi afihle ukuganga kwakhe. So manje uzothini-ke kubhuti wakho-ke ngoba usuze ukuthi yena kunamadoda amathathu afika la? Hayi mina sisiwami kahle kona angihlangani kodwa okungconywana ukuthi mhlawumbe angazi ukuthi ngathini ngempela. So waqala wafihla ingane. Manje usunyonyobisa amadoda amathathu la. Ungamhloniphi kwayikona nje emzini wakhe. Uthi ubephuma umakoti okwenzela ukuganga kwakhe ngaphandle. Kuze akekho umuntu ofihliwe. So manje-ke leli khadi olifunayo sazi ngani ukuthi ulifunela? Ngifunela yila ekhaya. Angisakwenza konke lokho sengiyekile. Kodwa nje angithi wena ulo usikhuza wakho. Ikhadi ngiyalifuna phela ngoba le ndoda yami sishadile nayo. So wazi ngani noma ufuna ukunika bona labantu untshontsana nabo thina? Ngeke ngenze lodwa lena. Wayivele kwakona ingane uyithathe uyizise umuzi wenye indoda ungazisi koyise bawo. Uyena sefuna ukuhlala izingane zami. Uthi uthanda mina funa ngithande nazo izingane zami lezi. Urongi sisi wami, urongi. Ngithi uyangithanda ngithi. Urongi sisi. Akekho nje msulwa. Angazi ukuthi singathini isihlambululo salento kodwa kwekhadi ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngagcine kwenzani ukuthi igcine lingakeni. Okay, i-problem lana ukuthi umyeni wakhe akekho because I think ke uyena umuntu obengathanda ukuyizwela ukuthi kena umuzi wakhe ungena amadoda ahlukene ngenxa yokuthi wena ufuna ukuthola imali. Because kuyefana nokuthi usho ukuthi budayisa umzimba emzini wakhe. And lapho ufuna ikhadi wena. So usho ukuthi kena usikwiza wakhe angasakunikeza ikhadi manje uzoyiyeka lezi indlela zakho. Yebo, uzoyiyeka. Uthe usuyiyekile nje?
Ngizoyiyeka nanokuhamba. Unamanga. Hayi bo kahle bo wazi ngani wena? Angithi umfihlelani kwaseqala uwumuntu nje okhohlisanayo. Uwumuntu nje okhohlisayo. Ingane Angisakwenzelele emzini wami ngiyaphuma manje ngihambe ngiyokwenza le. Shothi akaniseleki. Kanjani engekho 6 months or 4 months. Akaniseleki. Nekhadi alihlala likho. Angithi ubuqeda kuveza ukuthi labantu laba bayakwazi ukuthi bakunike imali. Sengiyaphuma manje. Angithi usaqhubeka. Wayesafuna ungamnika impilo yakhe imali, ungamnika impilo yakhe imali. Angithi uyathola nje izinto kumina. Akamnike ikhadi ngizoyika konke lokho. Uyamazi isikuzo yakho uthini? Uthe ukuthina yase ngiqala ukukholwa lezi zinto eyishoyo. Uthe ukuthina wafika amadoda awu3 kuphela wayeka awuphindanga. Umuzi wami wathi ke na uma uthi wathola ikhadi uzeyiyeka lezi zinto wathi wena uzoyiyeka. Okusho ukuthi usaqhubeka. Manje uthini usawenzeli la endlini usuzenza ngaphandle. Ngisho njalo. Awusho ukuthi wena nawe awunalo iqiniso. Then uyifuna kanjani inhlambuluko uma ukuthi ke na kanti nawe uyadayisa ngaphandle. Ngifuna inhlambuluko phela ukuthi indaba ikhadi la indoda yami lihlala kuyena. Yilokho ngifuna umuntu oqondile kumuntu wakho. Bengeke kuze kufike nalokuthi kuze kusuka abantu bomndeni bezolifaka isandla kwinto yabantu ababili. Singena nje ngoba siyabona ukuthi cela nebhuti yakho abesekhaya manje naye. Inkinga umsebenzi nawe umqomo usuke emakhaya wawazi. Nishada wawazi ukuthi umuntu kanjani. So manje am I right ma ukuthi wena ngithi the reason uhlala la kahlahle wena uzogada umuzi ukuthi ngingangena abantu besilisa. Yebo sisi wami. Nendo manje ngoba uthi usuyenzela ngaphandle. So ingakho uma unyamalala usuke uyobhizwa nyodayisa. Awu masukubeka kanjalo sisi. Ukudayisa phela nganothi ke nokwenzela ngaphandle. Angithi wena ushadile? Yebo ngishadile. Ushadile angithi wena wenza ama vows. Washada ngamanga wangalikhuluma iqiniso. Wadlula waxolela. Waletha amadoda futhi ngala endlini. Shothi uyiqola. Kwaze kwathunyelwa udadewabo ukuthi kena eze la ekhaya kuyena ogada umuzi ngenxa ukuthi wena shothi usudayisela la endlini. So manje ufisa kwenzakaleni Nondu? Ngoba ke na mina I would have loved ukuthi umyeni wakho abe la azoyizwela yena ngamadlebe akho ukuthi unkosikazi wakhe lo amshadile ubuya dayisa ngaphandle uqale wayadayisa endlini usedayisa ngaphandle ke manje and wena uthi uzoyeka mawukuthi ke na usikwiza wakho kunezi ikhadi. Angazi ngcono kodwa kube naye ukhona uyayizwela mhlawumbe ngixolise uma uyaxolisa. So manje ke nginganithemba ukuthi ke nani ihlale phansi noba u2 umtshela umyeni wakho izinto aduzenza. Ngiyacabanga Uzokwazi ukufanele ubhuti wakho umtshele. Yebo ngakwazi ukwenza lokho. Uzomtshela. awu ngiyazi ayeke lokho ukuthi asho ngiyamazi. Wena ke ubusibizelani kanti kuzophuma ezakhe indaba? Bengazi ukuthi kuzogcina kanje. Bengazi ukuthi ugcina kuphuma ezami indaba. So uzothini kumyeni wakho uma ukuthi ufuna divorce? Angiboni uzoyifuna Ngobani? Xolisa. Manje divorce yonke into uhafu wami. Uhafu wakho. Ukubuyela ekhaya nezingane zami. Le nto ade beyibalekele yona lezo kuyogcina. Ubhuti wakho umuntu onjani? Hey ubhuti wami umuntu ophansi kakhulu sisi wami. Angazi nanokuthi uma ngase kuthi uyezwa ngalento le ngendlela amthanda ngayo umakoti. Uzokwenzakalani. Angazi ke njengoba engekho kodwa singakwazi ukuthi simfonele. Sure, I don't think yena indaba lena ukuthi kena ayithole efonini. Akekho umuntu wesilisa oshada unkosikazi ongajabulela already shothi khona izinsola denaza ezethuma wena ukuthi uzohlala la uzunikeze ngisho nekhadi azacele kuwena. Ufithi kena ngifike ngiphatheke kabi Nondu wakhe athi uyibeka lolu daba ukuthi lwenzeka kanjani. So inkinga yikho nosikwiza wakho la. Inhlambuluko ayikho nosikwiza wakho la. Inhlambuluko ikuwena nomyeni wakho. So ngizozama ukuthi ke ngiphinde ngenze follow up, ngicheck ukuthi senimtshelile yini and then mase nikhulumile mhlambe naye uzokutshela okunye akwaziyo wena ocabanga ukuthi akakwazi. Aswaka. Awushintshe indlela zakho ke. Lezi indlela zakho uzoyiyeka nini? Uma ngiyabona ukuthi usiqala uba serious manje. Ngizozama ukuqonda. Uzozama ukuqonda uyeke indlela zakho uphume kuzona ungalimazi into ekhona ngento engekho.
Ngiyazwakala. Ngiyabonga kakhulu ukuthi kwazi ukufika ngizongisiza noma kugcine sekuyini umkhonto usubheka ngakimina. Kodwa ngiyabonga Black Life TV. Wena uzizwa kanjani-ke udadewenu uSkhwiza wakhe ekutshela ukuthi kanti Hey, mina ngiphoxeke kakhulu kuyibona ukuthi anginawo amandla amakhulu ukuthi ngingene izinto zabantu ababili kodwa nje ngiphathe kabuhlungu ngoba ubhuti wami uzophoxeka ngalesi senzo lesi. yeah Nanokuthi-ke beseqala nokumthemba ngayo yonke lento leyo. Mase sekuwukuthi usaqhubeka asazi nanokuthi kuzowenzakalani kodwa sozama ukuthi sixhumane naye sibize nabantu abadala ixoxo le ndaba mhlawumbe ingalungiseka angazi. yeah Yebo. yeah niyayizwela-ke babukele emakhaya uNondu ubhalele uBlack Life ethi-ke umyeni wakhe akamnika ikhadi akamnika imali fanele acele yonke into kuSkhwiza wakhe kanti mangifika la udaba kanti lo kunye obuhlungu ukuthi-ke umyeni wakhe akekho la ngoba ngabe naye simhlalisa phansi sizwe elakhe so besithi sizokhuluma noSkhwiza ngoba yena befuna ukukhuluma noSkhwiza ngoba uyena ophethe zonke izintambo mawukuthi umyeni akekho-ke but akumnandi ukuthi-ke udadewabo Thembisile ukuthi uzomtshela ubhuti wakhe ngako konke lokho kwenzakalile babone babiza i-meeting yomndeni babone ukuthi bayilungisa kanjani. Sabonga kakhulu ku Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe.